yangena yabuya nalo isamba. Umsunguli weWoza Africa eyaduma ngengoma eyashisa izikhotha ngasekuqaleni kweminyaka yo-2002 iStokfela ubengumnikazi wesiphaza enamanye amabhizinisi kule ndawo. Ngokuhlwa kwangolwesihlanu olwedlule omakhelwane bezwa ngenganono ikhala babengazi ukuthi kwakusocongwa uNtombela. Sizwile ukuthi no akusicricket kodwa uyeza ukuthi inganono le. Alright. Uma iqeda ngithi ngiyaphuma man akunamuntu akunalutho hayi kunale moto kuphela. Kusolwa iqembu labanikazi bamathilomo kulobugebengu. Abanikazi bamathilomo endaweni bathi bahlalele ovalweni njengoba bengazi ukuthi kuzolandela bani. Lokho abasishiyele kona masikubambeni sigijimeni nako siyeni nako phambili. Amabhizinisi masingawabuyiselini kuma foreigners. Masiqhubekeni sizibambeleni. Umufi uba umgcini mafa wenhlangano yamatekisi eHeidelberg kanti ozakwabo bakhala ngokubulawa kwamalungu alenhlangano. Siyacela sinhlangano ukuthi nisithandazise nathi because we know time like this sifuna ukuthi siqine sikhona ukusupportana. Izingane zakhe aziduduzeki. Imisebenzi kaBaba sizozama nanoma ngeke kufane ukuthi sime siqhubeke aqame futhi uBaba. Ngiyazi naye ukuthi lapha ekhona uyaziqhenya ngaye uyaziqhenya ngathi futhi. Nakuba esashaqekile umama wakwakhe uwabekile ambalwa ngomlayezo othunyelwe ngephimbo lakhe. Uhambe kahle mahlobo. Imbongi umzwakhe Mbuli nguyena owadumisa iqembu iWoza Africa kumqhudelwano wezomculo iShell Road to Fame. Ukuthi ngasho nje ukuthi ukufa akufi akucabangi akuceli kuyephucana ukufa akukhathali akukhahlameza ukufa akuhleki kuyahlikiniza ukufa akufi ukufa akunavalo ukufa akuvinjwa akufi ukufa akufi ukufa umoya wakhe ulalo ngoxolo. uNtombela uzobekwa endlini yakhe yokugcina kubo eEscort kwaZulu Natal ngomgqibelo ushiya emhlabeni unkosikazi wakhe kanye nezingane.